ngathi ake ngene nje sekuphuthuma mina ke I waste no time mawungithinta nje ngiyaresponda mawungithinta so njengamanje uSigujana uthe bebeka indaba yakhe ekhuluma wasaba ukungiqonda ngqo ukuthi athi wena King Bhaka nzama unje wasaba ukungiqonda ngqo wazothi nzama wena nzama futhi wasethini wathi uyintatheli wena awuyona inyanga uyabona ke besho njalo kushuthi leyo nkulumo akayiqondisi kumina because ukhuluma ngonzamo oyintatheli ongeyona inyanga wabe sethini wathi mina noma wathi lo onzama loyo wathi ulala nabafana kushuthi usetha abafana yabo kushuthi abafana bangena ngemumva leyo nzama angwenzi ke lo msangano ke mina ngwenzi lo msangano ke mina so njengoba esabala izinto ezingangithinti mina wasecela lowo nzama loyo akhuluma ngayo wathi umcela eringini wacela loyo nzama akathi mina uKing Bhaka nzama wacela loyo nzama eringini kanti vele kuyimanje useyishintshile inkulumo kwabanye uthi kwabanye akasho mina usho unzama abanga naye kwiMK angazi bagijimisana ngani ekulento zezikhundla kovele lemo kuthiwa khona unzama asho kuyena lapho ohamba emkhuluma ingakho embiza ngentatheli useyishintshile kumina mzimba okhala imali nawe uyishintshile futhi leyo nto kuwena wathi akasho uBhaka wathi usho unzama ingakho engathi Bhaka ngicela ividiyo azoyenza athi Bhaka ngiyakucela ndoda cela leyo video azothi Bhaka nje ngiyakucela because asizwani nomuntu owumoya ofika sho lento futhi egadeni ukuthi mayisebaleka athi bengingasho lokho umuntu must face his music ngangishilo ke bafowethu ngathi la ngathi ngoDecember siyobe sila ngasho ngathi ngengqinamba yokwenza izitezi la kumele nje kube nezitezi ezizobe seziphelile as more than 2 ezobe seyiphelile ngoDecember ezu3 ezobe seyiphelile njengoba nibuka ka wathi ngiphendula kancane iCamera ngiyiphendula kancane iCamera ufuna ukunikhombisa njengoba nibona ke la mawunothisa kahle lapha ya uzobuka kune TLB lapha iyasebenza kancane ivele kancane ngebhoom bese lapha enzansi mawubuka kahle lona kade waphela lo buka hayi ngiyabuyela ikole ndaba kade waphela lo nase sinye stage lapha siphelile lesi asikusele kwenziwe iinterior yakhona la ngaphandle ba extend ama garage imoto zithe kuba ningana ba nansi ya excavate uyayibona excavate izonweba idam lelia excavate izolunweba bese kuba ilapha ya sangweni buka lapha sangweni sesiphelile lesiya nakhe esangweni sesiphelile lesiya mawubuka kahle esangweni lapha sebewambileka ama trenches lapha enzansi nanka ama trenches lapha mawubuka kahle nansi inhlabathi le ama trenches leya kuzovuka esinye esizophela before December so ke
sengithi usigujana akacacise ngoba mina mangikhuluma into eqonde ngqo. Uyabona umuntu bezokhuluma ebe futhi efuna ukuyithethelela ngoba ngithi ugudi ekubophaneni mawusudila naye. Ugudi ekubophaneni. Uma ngabe eseshila ukuthi uqonda mina ngqo, ngizobe sengiyanitshela ngoba mina ngifuna yonke into sivumelane nani ukuthi leso skesh abizela unzama kusona ukuthi usho lo nzama oyimi athi ngiphendule ikhamera. Ngiphinde futhi ngiphendule ukuthi leso skesh abizela unzama kusona ngoba iskesh leso baba. Uma kuukuthi leso skesh usho lo nzama oyimi, lo nzama oyimi, kumele ngicacise ukuthi ngiyafuna yini ukusidlala leso skesh. Uma ngisosidlala kumele ngazi ukuthi abantu bazobenefita. Uma ngizosidlala leso skesh sokuthi kubizwa ama sponsors, awucabange nje sengifundraiser, ngifundraisela ukuthi usigujana usephuphile, ngifundraisela usigujana akwenziwe into ezombuyisela egame njengoba adlelwa umuzi emhlanga. Wadliwa umuzi emhlanga bathatha impahla bayidala kaxe eminyango. Ngam-advisor ngathi akaye lapha esikompras kulela joint ayethu yarizama le lifestyle amasimbi lifestyle. Ngathi akaye khona ayilungise liyanto alale kuyona ukumbona mfethu umuntu uzomxosha emgwaqweni bese uthi ucupha la. Ngathi akayocupha kwi lifestyle liya. Ngelinye ilanga uzophinda avuke into emuyisile waze wayithola eseyakho ko lifestyle eyolala ejointini ebekufela khona abantu. Baningi abantu abafela lapha ejointini befa abantu lapha. Abanye bengena lapha kwipool befa, abanye befele emahotela. Baningi abantu befa. Sinamaqinisa ajulile. Unezindaba zakhe ezijulile ekufuna iproof kwifamily yakhe ukuthi uyindoda, unengane eyisiphiwo ayekade echoma ngayo ethi unengane isiphiwo. Ubaba uNdlani olahla ingane yakhe akayinakile ingane yakhe eyisiphiwo, ngisho ihamba odokotela akayinaki. Uma wengane bethi uyafona uvela mthatha amjijelele ingane le isiphiwo le nebale likhanyayo. Leyo ngane akayifuni noma ibone. Ngayifuna njengoba ngikhuluma uzongizwa umndeni waloyo mama owamtholela ingane leyisiphiwo. Indlela leyo ngane ehlukumeze ngayo kumele iye kodokotela ayinikwa ngisho imali leyo ngane thiwa akayibhalisela imali yeqolo. Uma ucabanga ukuthi nginamanga thola uma mu-adviseni noma bengabe umndeni ozala ngale isiphiwo bengiphikisa abaphumela obala ngoba thina okwethu ukwakha isizwe. Ukwakha isizwe. Ukwakha isizwe okwethu. Uma ezothi angidlala iskesh bese ethi uzofuna kuqhamuka ama sponsors. Angithi uyabona sekuraise imali lapho. Angithi uyabona sekufuna kuthiwe kubantu kuyoliwa. Sekuraise imali. Sekufuna kudlalwa iskesh, sekumele kube nama sponsors that are involved azofaka imali. Sekumele kube nonompempe. Sekumele advertise lento ukuthi kune fight ezayo. Ekugcineni ngubani kulowo mzuzu mina? Ngubani? Kwaye mina sengidlala iskesh ngoba lento uyizwa into yokufundraiser, into yokuraise imali yokuthi umuntu avuke. Ingakho elikhipha ngomlomo ethi kumele kube nama sponsors. Ayapha ama sponsors abantu bexabene. Ayaphi? Uma sizinsizwa asiphumeni ngane emgangaleni ke. Uma ethi uyinsizwa nami ngithi nginsizwa emgangaleni sithini? Sithi nanga umuntu uyagula. Khombisa amandla akho namandla ami akavuka umuntu. Zolo lokhu bekunomfana okade ophethwe isisende. Bafake amasende phansi la. Besaba ngisho ukukhuluma ngodewa lamfana. Kwaze kwasho mina ngathi hayi into eyenza nifaka amasende ingoba niyabona ngeni lapha lento ngoba ayisekho esigabeni sokulashwa. Isesigabeni sikadokotela. Ngijabulile ifamily yakhona mayisingithinta ibonga. Ngiyabonga mndeni. Ngiyabonga mndeni wakamhlongo. Nangithinta nabonga ukugqugquzela kwami ukuthi umfana akaye esibhedlela thina masesilwa nedemoni. Ngiyabonga mndeni wakamhlongo. Ningifonelile naze nafika ngisho lekhaya kumina kodwa eThekwini nizobonga ukuthi ngikhulume into ewukuphile emndenini.
umfana uzohamba aye kudokotela ayosetshenzwa. Ngiyabonga mndeni wakantando, uNtando ubhuti luya. Ngiyabonga Ntando la ukhona uNkulunkulu akukhusele usinde mfowethu. Ibhedlela umsebenzi wawo uziwenze ngezinga eliphezulu mfowethu, usinde ungadinwa mfowethu ukuthi azikho inyanga eziphumela obala zathi ziyakusiza. Le yanto ayikho kwi level yezinyanga.